Yeah, sure. Aye man, aye man. Aye, man ngabiza umkhulu ngeke nibuye. Sure. Noma yini. Sure. Aye. Abasha abantu bathi niphethe uminister. Sure. Uza matala bethi imbomane bafuna lezuka ngeke balithole. Abasha abantu kudliwe ithelo ngoba sovuna mase kufika inkosi yomfalo. Dlala sikhuthane sibandlulisele noma ngafika ama-hits angeke basikhone. Abasha abantu baduduzeke ngoba basifika vele bayohlezwa lila. Awungase ngifisha kakhulu senengigibele ekhanda sazenyusa le-height emergency nokubukela phezulu kwe-kite ama-cheat azoyiva le-dance abaningi bajapa ifensi. Who's the music manje? Yini akusiyo yini awuyiyo ma-cheat azongena ngevosho nababantwana bangena ngezaza kuchift ubalisa yilo nebhithi uyalizwa lashis libhakwe nge-hits asephuma ama-hits angena kanimena ngizanga ngomuntu yongizela cho. Mamela again. Sure. Yeah. Iyo machita songena ngobosho chift ubalisa kungena umandisa ngizanga one man ngiphethe zami sitala sibaya nisazocha ngangitshela ngombali ngiphethe sami shisa kakhulu uthanda ukusidala ufana njengami ehleka sisibhala zele ngokumosha ngishaya amakwasa baza bagcwala matsala stress siyachisa baqala uvula amasango bavele bakhali bavele bakhali bavele bakhali izwa sure. Yeah, sure, for sure. Zazi, for sure. Wake one more na busfiso so yeah, sure. Bonzo buso opso. Uzongenza ninkine so senkona vele rambono. Bengshaya vele iskoko. Puma vele nyepekto. Bengpete vele unomkongo. Utedi demosha. Yeah, sure. Yeah, ebathi 2019 ngashisa location ntombi yakho yangifila ngenza amasimu uthela ukubuka kanzima ngenza amasimu ngidala